Bafowethu, into ekwazi ukuthi sihlanganise njengey'nsizwa, njengoZulu, especially emadolobheni la sisebenza khona, inansi. Njengoba usibona sihlangene la, sisuke ey'ndaweni ey'ningi ey'hlukahlukene, kodwa ngokugqugqumezela ukuthula nobumbano nobunsizwa ey'ndaweni la sizama khona amatoho, sibe sesihlanganisa lokhu. Sengisho ukuthi bafowethu, asinalo ilungelo njengey'nsizwa ukuthi sinikhethele ukuthi votelani muphi uhulumeni, kodwa ekugcineni kosuku siyafisa ukuthi nazi ukuthi emahostela, isemadolobheni, nazo zonke iy'ndawo la kuhlangana khona abantu, thina iy'nsizwa siyihlanganisa kanje. Lokhu-ke kuyasilekelela ukuthi siqede ubugebengu, siqede ukuphara, siqede ubukhotheni, sigqugqumezele wonke umuntu ukuthi umuntu osedolobheni ukuthi akasebenzele ekhaya. Sengisho ukuthi bafowethu, njengoba silana sizinsizwa sihlukahlukene, sizonikhombisa ukuthi ey'ndaweni la sihlangana khona njengamaZulu, emahostela, isemadolobheni, kuphi esikwenzayo. Phezulu ngomahostela, phezulu, phezulu ngomnsizwa, phezulu, phansi ngobukhotheni, phansi, phezulu ngengoma, phezulu. Hey, umathandana wami lona, Umathandana wami lona. Umathandana wami lona. Umathandana wami lona. Sesisho ukuthi bafowethu-ke, siyabonga bafowethu, njengoba sila kunanga umkhulu uKhehlelezi ukuthi akukhumbule ukuthi sesisho ukuthi bafowethu-ke, njengoba silana, siyabonga kumkhulu uKhehlelezi ukuthi akukhumbule ukuthi abantu abakwazi ukuhlanganisa abantu akubona o-DJ kuphela, akubona omaskandi kuphela, akuyona i-hip hop kuphela, kodwa ingoma iyakwazi ukuhlanganisa abantu. Sengisho ukuthi bafowethu-ke, siyabonga bafowethu ukuthi sibe ingxenye yomphakathi wanamhlanje. Sifisa ukuthi wonke umuntu ozosuka la abuyele ekhaya aphephe. Bafowethu, siyabonga kakhulu njengamagosa, njengamaqembu, bafowethu, sibe siyingxenye yomcimbi wanamhlanje. Bafowethu, sesho ukuthi ngalokho-ke sizobeka umuntu wokugcina bese siyavala. Siyabonga bafowethu. Umathandana wami lona. Umathandana wami lona. Asilayo umbheki kuma, akulayo umbheki. Asilayo umbheki kuma, akulayo umbheki. SaseGoli sambulala uMeyiwa. Isifebe saseGoli sambulala uMeyiwa. Isifebe saseGoli sambulala uMeyiwa. Asilayo uKelly Khumalo wabulala Meyiwa. Asilayo uKelly Khumalo wabulala uMeyiwa. Meyiwa. Isifebe saseGoli sambulala uMeyiwa. Sambulala Meyiwa. Isifebe saseGoli sambulala uMeyiwa. uKelly Khumalo Meyiwa. Asilayo uKelly Khumalo wabulala uMeyiwa. Asina-goalkeeper manje, siyibhakabhaka sakho. Wabulala uMeyiwa. Asilayo uKelly Khumalo wabulala uMeyiwa. Asilayo uKelly Khumalo. Ubukhelina lona. Ubukhelina. Ubukhelina lona. Ubukhelina lona. Kelly Khumalo wabulala. Asilayo Kelly Khumalo wabulala uMeyiwa. Hey, wasilayo uKelly Khumalo wabulala uMeyiwa. Asilayo Kelly Khumalo wabulala uMeyiwa. Isibebetha seGoli sambulala uMeyiwa. Sala umsinile sedumula lezo nkinga nganginazo ngegama uyangiwolela. Uyangiholela. Hey mama uyangiholela. Mina amaphane zami ngikhuthuza ifoni ayayithatha ifoni yami amaphane. Mina amaphane zami ukungigwaza angigwaza. Wonke umelusi wami uyangithanda nami nkosi yami noma shayabhola noma uyangiholela. Uyangiholela. Hey baba uyangiholela. Uyobiza amakhosi. Thola phansi. Uyangithola? Ukhehlelezi. Uyobiza amakhosi. Ukhehlelezi. Uyobiza amakhosi. Hey, abanye bathi eminye inhlangano mina ngazi, abanye bathi MK yabagwazi, kodwa ukhehlelezi baba. Ukhehlelezi. Uye. Uyobiza amakhosi. Ukhehlelezi madoda. Ukhehlelezi. Lona. Uyobiza amakhosi. Phezulu, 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 amakhosi phezulu, Phezulu. Ukhehlelezi baba. Ukhehlelezi. Uyobiza amakhosi. Ukhehlelezi. Ukhehlelezi. Uyobiza Uyosha amanzi ezintabeni, wena uyosha amanzi. Uyosha amanzi. Uyosha amanzi ezintabeni. Wena baba. Uyosha amanzi. Halela ithi wazi. Halela maqhawe. Halela maqhawe kithi kwaZulu. Halela. Balele bonke abantu. Khona umuntu Halela maqhawe kithi kwaZulu. Halela. Halela. Halela maqhawe kithi kwaZulu. Halela. Ozenzele Ozenzele Yini kunophi abangani? Ozenzele Ozenzele Go! Manje bafowethu, manje siyala kuma-VIP. Noma ibhoso elikhithe ngenkabi VIP. U-VIP. Tshele lapha.